Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu onamandla, Isu wenkosi yethu Jesu. Siyathandaza ke baba wethu. Nampa ababili uNkulunkulu wethu njengamanje bayahlanganiswa baba wethu ongcwele. Babanyamanye njengalokho wena uNkulunkulu wathi izwi lakho lishilo. Siyathandaza ke baba egameni lika Jesu. Ibusise lenkonzo in Jesus name. Amen. For years I traveled a road all wrong. My heart, oh, had lost every joy, every song. Jeremiah chapter 29 verse 6. Thathani abafazi nizale amadodana namadodakazi. Thathani abafazi nizale. Mercy rewrote my life. Mercy rewrote my life. Silapha sihlangene phambi kaNkuluNkulu naphambi kwalabantu kuba sihlanganise lomlisa nowesifazane ukushada. Ukushada kuyinto enkulu engcwele sebenzi kaNkuluNkulu kubonakalisa ubunye obungcwele obukhona phakathi kaKristu nebandla lakhe. My mistakes were turned into miracles. Every tear was turned into joy. Sithando sami, ngalamazwi amfishane ngifisa ukusho ukuthi uma ngathiwa nginikezwe ithuba lokuthi ngikhethe kabusha, ngakhetha wena futhi nafuthi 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 nafuthi. Akathiwayo ngale ring ngiyakuthembisa ukuthi ngizokuthobela njalo. Ngiyazi ukuthi akusiwo umsebenzi wami ukukuthanda kodwa ngizokuthanda imihla yethu yonke. Ngizokuphatha njengenkosi yami ngoba uyiyona. Ngiyabonga. Baba wethu oyingcwele noYesu Nkosi wethu Jesu Kristu, wawukhona ekuqaleni umhlaba ungakabikho. Baba, siyabonga Nkulunkulu wethu wonke okuhle sikubona aqhubeka njalo. Nkulunkulu wethu oyingcwele, usaqhubeka nenkosi zakho ume nabantwana bakho obanikeza umusa oyingayo inkosi uJesu Kristu.